Ngibingelela ababukeli, igama lami uMartin Wakamkhize, oyi-host yamavidiyo e-D2 Kids. Sishuthwa ikhaya elihle media. Uma ufuna ukwazi imininingwane ngekhaya elihle media, ukuqasheka nokunye kuzovela ekupheleni kwamavidiyo ethu. Namuhla sivakashelwe iy'nsizwa ey'mbili ngaphansi kwesihloko esithi amakhono entsha, in brackets umculo. Okusho ukuthi lezi iy'nsizwa ezisivakashele namuhla zingabaculi, ziyacula. Kodwa-ke anginike ithuba zizazise kubabukeli. Mfowethu wesikibha esimnyama, ngicela uzazise kubabukeli ukuthi ubani wakephi. Ngibonga ithuba mfethu, ngiphinde ngibingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguSiphamandla Mngomezulu Sibonga, ngihlala indaba yakhe ngaphansi kwenkosi uZungu. Ngiyabonga. Sibonge mfethu. Mfethu wesikibha esigrey, ngicela uzazise kubabukeli ukuthi ubani wakephi. Ngibonga ithuba kwi-D2 Kids, ngibingelela nakubabukeli. Lokhu uma usiphelelwa kaNkosi owaziwa ngoZulu Boy wezomculo. Udabuka-ke empangeni emakhaya endaweni yaseMagcikane phansi kwenkosi uMthembu. Ngiyabonga. Ngibonga bafethu ukuthi nizazise kubabukeli, sijabulele ukuthi nibe nathi lana. Bafethu maningachaza mhlawumbe ukuthi nicula hlobo lini lomculo, nichazele ababukeli. Mina ngicula i-Afropop music. I-Afropop uhlobo lomculo oluvuselela uthando liphinde lungenele emakhaya. Ngiyaqinisile mfethu ukuthi i-Afropop music okanjani, because abantu abaningi ngiyazi ngeke be-understand i-Afropop. Njengathi nje sicula i-Afropop. Afropop siyakwazi ukudlulisa i-message komunye umuntu, yabo, onenkinga mhlawumbe, one-pain, yabo, siyakwazi ukudlulisa lowo pain. But iphinde ingene kithi futhi kuma-culture, isibuyise kwisintu sethu ukuthi thina where you come from, where you belong. So into kanjalo nje futhi i-Afropop. Sibonge bafethu ngokuthi mhlawumbe nikhanyisele ababukeli ukuthi i-Afropop ithini incazelo yalo. Umuntu osekhaya manje useyazi ukuthi okay, umculo we-Afropop umculo kanjani. Bafethu mhlawumbe maninganaba mhlawumbe ngani ukuthi uthando lomculo uqale kanjani nokukhetha lolu hlobo lomculo emangaka ama-genre i-Afropop nakhethiswa yini? Hayi, mina ukuqala kwami ukuthanda umculo ngiqale 2021. Ngiqala kanjani-ke ngiNazaretha mina soda kwaShebe. Ngiqale esontweni bekunesikhathi la okuhlatshelwa la khona. So nami bese ngithola ithuba ngahlabelela. Kuthe uma kuphuma inkonzo abafowethu esikhonza nabo cha bangcono impela bathi hayi izwi lakho lihle. Into-ke ihlalile emqondweni wami lo mculo we-Afropop ngithanda ngoba ugxilile ezintweni zamasiko uMakhacha. Manje-ke nami ngiyawathanda uMakhacha. Hayi sabona nkabe yami nakho udedela nomnqwazi ekhanda. Isintu ngiyasithanda. Ya sabona mfethu. Ngezwakala mfethu but mhlawumbe uma ungangenelela kwi-question esho ukuthi umculo uqale kanjani ukuwuthanda nalo ukukhetha ke i-Afropop ukuthi uyikhethiswe yini? Yeah, uqala kwami ukuthanda umculo ngikuthande from 2002. So it was 2005 ubaba lapho bedlala Orila, so ngalalela Orila kakhulu, ngakhetha wona ke lo music. Ngabona ukuthi une message okwazi ukuyidlulisa komunye umuntu olimele, because udlulisa i-message ngasho kanjalo nje bafuthi udlulisa i-message abantu abalimele nabantu abaphuka inhliziyo. So ngasho ukuthi music kanjalo bafuthi. Sibonge bafethu ukuthi nisimele mhlawumbe endaweni njengokuthi kunama-artist nangakithi. Siyafisa ukuthi mhlawumbe nikhule sinibone nasikwazi ukuthi hayibo lo muntu ngombone wini award, umuntu wangakithi, umuntu ebehlala naye, umuntu esasam-interviewa lana mhlawumbe ungakamazi kwi-D2 Kids. Kodwa bafethu mhlawumbe ke nikhulumela nini mhlawumbe nichaza ukuthi izinkinga mhlawumbe nibhekana nazo ninifuse ukusizakala ngazo ngabe mhlawumbe kuphi? Mfethu sibonge ithuba usiphe lona mfethu. Inkinga esibhekana nazo kuleyo mculo esikuwo njengoba sisemakhaya, bayazi-ke abantu abaningi kusemakhaya ukuthi umculo uhamba kancane. Esingacela ukuthi besize ngakho uma ukhona umuntu onosizo ongasisiza mfethu, because asikwazi ukuphusha umusic wethu ngoba sisemakhaya, abanye bawubukela phansi plus nama-platform ungasikwazi ukuwufaka kuwona. Mhlawumbe ukhona umuntu owazi ama-platform afaka umusic angakwazi ukuthi asilekelele lapha asifakise umusic wethu uzokwazi ukuqhubeka ngoba sisemakhaya. Sicele namakhosi ney'nduna ukuthi esilekelele ngakho konke angasilela ngakho. Ngeke-ke sibakalele ukuthi into engana nokuba kuyisicelo. Siphinde sicele nabenza imishado, ngabe umemulo, kuyonke nje imicimbi singafika sizonandisa. Asinankinga nje mfethu. Sibonge. Bafethu sibonge ukuthatha ithuba
sithi masimcela ukuthi anizothekela ulwazi noma mhlawumbe nizomisa idolo kwabanye abafethu abafuna ukuqala ukucula ngoba ningabasemakhaya anikakabe ama-celebrate kodwa nikwazile ukuthi hhayi siya lapha fethu nathi siyafuna ukuyibona siphezulu. So abaningi noma ukuthi mhlawumbe bethi mina ngihlala ekhaya mina sahlupheka noma nani babonile namuhla ukuthi umculo is not ukuthi mhlawumbe kumele uzalwe isigwili bafethu. Kodwa-ke makuya ngokuthi mhlawumbe le video iyasabalala mhlawumbe izifika kubantu abanamandla noma ba-own ama-record label njengo-Kub Nation o-Big Zulu makuthiwa ubona le video njengobaba uSithole oMkantshubomvu naye kuyingoma lezi ze-Afropop noma kwi-genre ye-Afropop osebenze noThandiswa Mazwai kwiZabalaza osebenze ne-Disoil osebenze noNathi kwingoma uThembisile. Yini lento azothi uma efuna kini nikwazi ukuthi nizomnika nina nodwa abanye ama-artists mhlawumbe awukwazi ukwenza leyo nto? Ikuphi into ehluke ngayo kwamanye ama-artists? Mina nje engakusho futhi ukuthi ngiyayimisela ukuqala lo msebenzi engiwenzayo futhi ngiyathanda ukusebenzisana nabantu asebekhulile kwezomculo abazongifundisa nami okuthile okuphathelene nomculo. Ngumuntu onganamahloni mina, ngisho stage nje mangena i-crowd ngiyakwazi ukuthi ngishukumise kujatshule. Bhuti wami sengimzwile uMfokaNkosi ukuthi ama-qualities akhe as a-artist imaphi. Mhlawumbe masingeza wakho ukuthi mhlawumbe uma ukhona umuntu ofuna umculo ethathe wena ekabanye imaphi ama-qualities akho? Ngibonga mfethu ithuba uphinde wanginika yona mfethu. Mina nje engingakusho ngami ngiyayinika isikhathi entweni enisuke ngiyenza, ngiyayibhalela i-hook i-chorus i-hook ngiyayishaya, i-verse ngiyalishaya. So ayikho i-genre kahle music engakwazi ukungena kuyona musu ukunginikile ngaleso sikhathi uthi kusena awushayele luhlobo lolo ngiyangena kulelo hlobo angihluleki. Ngisho njalo ukuthi ngumfana ongahluleki uma ngingena e-stage ngijabulisa ne-crowd kube mnandi. Ngisho kanjalo nje mfethu. Bafethu baningangenelela mhlambe kumbukeli osekhaya othi nami ngiyafisa ukucula, ngiyafisa uqala ukucula. Iziphi izeluleko engingamnika zona ukuthi eqale naye ukucula? Okokuqala mina nje iseluleko engingasinika kumuntu osaqala ukucula ukuthi kumele ekwazi ukucula ukuqala lokho. Uma ingoma yakhe seyirekodile futhi elalelise bonke abantu engayilaleli yena bese elalisa umndeni wakhe, ngoba umndeni wakhe uzothi hayi ucula kahle naye akekho kwevela umuntu othi mina ngicula kabi. Kodwa omunye umuntu wangaphandle akangaswani naye uzomtshela ukuthi hayi wena uyakwazi ukucula noma ukwazi ukucula. Nokuthi futhi-ke into oyenzayo funa uyenze ngokuyimisele. Ngisho bekhona abanye abantu abaseceleni-ke phela abazothi hhayi le nto oyenza ngeke iphumelele, wena kumele uhlale entweni yakho uyenze. Ilokho-ke mina engingakusho. Uqinisile mfethu lokho akushoyo. Nanokubalulekile futhi kakhulu inhlonipho ibalulekile ekhaya ukuthi uhloniphe uwenze le nto oyenzayo bazokusaphotha-ke abantu. Ngakusho nasemphakathini bahlonipha abantu, uma umncane uhlonipha omdala, omdala uzokuhlonipha kanjalo uzophusheka umusic wakho. Bafethu niqalile le nto le and ngiyathemba ukuthi akusiyiyo isichitha isizungu. Niyafisa ukuthi nibeke isinkwa etafuleni ekhaya. Eminyakeni ezayo mhlawumbe niyibona nikuphi kulo journey eseniqalile yomculo? Eminyakeni ezayo mina ngiyibona ngiphumelele ngicula nabaculi abaphezulu futhi ngishaya namagigi aphezulu azongifakela imali ukuze ngikwazi ukuvusa ikhaya lakithi. Ngiphinde-ke ngisize nabantu abasafufusa ukucula, ngibalekelele ngalokho engibalekelela ngakho. Ilapho-ke mina uqinisile mfethu ngalokho akushoyo. Siyafisa ngakho umculo wethu esiwenzayo sivuse indawo yangakithi, sibone ithuthuka, sivula ama-library cause iy'ngane zitravela kakhulu manje kuma-library, sivula ama-library, sivula ama-ground, support-eke indawo ngakithi nje. Ngifisa kube kanjalo nje emculweni wami. Bafethu mhlambe ukuveza nje isiqinisekiso ukuthi esihlokweni sethu esifike esikhuluma ngaso namuhla ukuthi ningabaculi nicula ngempela. Mhlawumbe ngicela umuntu eshaya nje umuntu engomeni yakhe mhlawumbe nalaba fethu besibanxenxa nabanama-record label bebona ukuthi cha singamthatha lo mhlawumbe singamphekaphi noma singalungisaphi ngoba phela sithina sobona ku-right konke asiwa ama-experts emculweni. Kodwa uma ningashiya umuntu uzowubona lo muntu ethi okay lo muntu lo ufuna ukulungiswaphi, ngingayithatha le ngane ngiyikhulise. Bafethu umuntu akayiveze. Beliseko lithembala efuna ukungibona beliseko
ungibona. Yabo. Sibonge mfokankosi mfethu ukuthi uyiveze ukuthi cha umculo ngempela. Ake sithathe sinike umfoka Ngomezulu naye eyiveze kubabukeli mhlampe nabantu futhi abangamthatha bebona ukuthi singakwazi ukusebenzisana nalezi zinsizwa eveze ukuthi unjani naye emculweni. Ngibonga ithuba mfethu. Khaya lethu, khaya lami, Teto Kids, Futumalo, Togomalo, Lelo Khaya, Teto Kids. Ngiyabonga. Sibonga mfethu. Usufuna ukusivezela impela ukuthi ishawe yini ingoma sibonga. Sibonga bafethu ingoma iDeto Kids ngoba singena nje kuma video yibo bafethu laba abashayela ingoma. Sibonga bafethu ukuthi nizazise ngokomculo ngoba mhlambe abanye bebezothi hayi kuvele kwathathwa abantu nje bazokwenza ivideo sebezwileke nokunye ke sekuvezwe umfaka Ngomezulu cha ingoma lesingena ngayo vele emavidweni sashayelwa yibo haya kubo kuyocela ukuthi hayi bafethu ngoba niphusha lo mculo ngicela nisenzele ingoma yethu usekuvezileke sibonga bafethu ngicabanga ukuthi sesiqedile konke bese sizokhuluma ngakho sengingavalelisa kubabukeli Ngizoqala ngibonge kwiDeto Kids ngibonge nalababukeli abasibukele engizokucela ke ngicela bengilandele ezindleni zokuxhumana ku Facebook Muzulu Boy BOI no TikTok BOI ngiyabonga mfethu valelisa kubabukeli Ngiyabonga kwiDeto Kids ngethuba siliphelwe namhlanje sakwazi nathi ukuyibonakalisa njengabaculi abasafufusayo bafethu ungangithola kwinamba ethi 068 5500 975 on WhatsApp on 071 81 02603 on Facebook uMaxi Ngomezulu. Sibonga bafethu sibonga kakhulu ukuthi nesivakashele sithembe futhi ukuthi abantu abazobuka ivideo bazogqugquzeka abanye benixhase siniboneni phezulu uma ufuna ukulandela thina ke siyiDeto Kids uthi Deto Kids NPO ku Facebook ku TikTok ku Instagram no YouTube ngiyabonga ababukeli Khaya lami, Teto Kids, Futumalo.